Ngiyalibingelela egameni laNkulunkulu wasebuhleni bamaNazaretha eziqonhlanu uShembe oyingcwele unyazi lwezulu. Ngiyalibingelela nasegameni lendodana kaNkulunkulu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela manje sizame ukufunda isihlabelelo 30 sizingane bafowethu nani bodadewethu. Sengiyaqala. Oh Sigaba 2. Lisishaya lisayide engala uvala ubusha leli ngane ngenxa yesikhathi ukudlula esigabeni sesithathu manje. Isigaba sesithathu ngisiza manje. Baba
iya imema iya imema nani oh Baba nani oh Baba Pangisani ni sukumen oh iya imema iya imema nani oh Baba nani oh Baba pangisani ni sukume. Isigaba sesi-4 manje ngizosiza manje. Sani Sani ena kanjena usani namhlanje na kumphumus na enankum nangu umuzi sani sani ena thandina usani namhlanje nanku